Amen. Kodwa Nhlalisuthi, cha, ngisekho lapho. Msani ukurojwa amantombazane, nilobole, nikhokhe, nikhokhe, ebese thathwa omunye intombazane. Nina Nhlalisuthi, hlukana nokushela intombi zabanye. Bengiya lapho manje. Hlukana nokushela intombi zabanye. Alobola umuntu, uyiyeke intombi, uhambe uyeke ukuya ebhentshini, uhambe uyothatha intombi esilotsholiwe. Yini leyo? Hayibo, kanti nithangishaye futhi lapho. Cha, kuhlungu lokho bafowethu, ngoba noNkulunkulu akakuvume. Musa ufuna intombi esilotsholiwe, uyeke intombi esingalotsholiwe. Ushembe uthi asisumbheka umuntu oseganile, lo mbhekayo wena ulaphi, wenze njani? Lo mthathayo umonise, umvezele, umhehe. Ngoba isikhathi esiningi lezi ngane zanamhlanje aziqomi ngoba zikuthanda, ziqoma ngoba uvezele amafejefeje. Okuthi mase kuvela omunye onamafejefeje amaningi, ebese kushiya futhi wena siyofuna lona amafejefeje amaningi. Eke nizame ke nani ukuqwasha, musulobola u6 years. Lobola u3 months. Musulobola intombi esaye college. Ubuzazi inkinga zase college ukuthi zinjani. Wena uphuma ecollege, kodwa ulobola intombi esaye college. Awazi ukuthi izobuya ecollege iphetheni. Izobuya iphethe isisu esibhala ukuthi College of Education uNgoya. Uyayilobola wena ngala, iyakubuya ikubuyela neCollege of Education uNgoya. Ubusukhala. Kanti wena olobola umuntu osaya phambili, musumlobola umuntu osaya phambili ongamazi ukuthi uzobuya ephetheni. Ingane ayibuye ihlale phansi uyibone ukuthi siqedile konke kwenzayo. Kungcono kungakhulunywa ukuthi uyayilobola uma ifu uma isebenza. Ayisa esikoleni. Imikhuba yasesikoleni uyazi yonke, kodwa ulobola umuntu ofundayo. Futhi naye lo muntu ofundayo umlobola 6 years. Yini le? Usazophuma eqeda ustandard 10 ahambe ecollege yofunda 4 years. Kodwa uthi uyamlobola wena, uyazibona ukuthi wena ungasile kahle ekhaya. Ake nibhekisiseke, ake nileni, ake nimasukhala isililo esisodwa zonke insuku. Awu isihambile kade ngiyilobola, awu isihambile kade ngiyilobola. Wena umlobola umuntu esaya phambili, umlobola ngani umuntu esefikile, hayi esebuya. Ngoba umaze mesebuya ukuthi uzokweqa imfula emingaki. Mlobole esefikile, usufikile, hey hayi ke sesiyalobolana ke, finish. Futhi uma usumlobola 3 months, ungasho ukuthi ngisayofuna umsebenzi kodwa ngisaya esipholi. Yini le? Ake nibhukame nani, ake nibhukame nani, engathi nilele kakhulu noma imfundo nilalise phansi noma yini angazi. Musumlobola umuntu osaya emfuleni. Hayi. Funde kakhulu. Sekulungile. Ngiyabonga Thixo, lokho nginike kona. Uma kulungile kuyiphilisile ingane zakho Nkosi, ngiyabonga. Uma kungalungile ngithethelele Jehova. Amen. Nkosi ibusise nikuzwile.